Cha, ngenzela njalo ukuthi ningangizwa kabi. Kodwa ngiyaluza udaba sengiluzwile udaba isayidi likamama ngalizwi futhi isayidi likamfowethu. Kodwa njengamanje silwa nokuthola isixazululo sale nkinga. Mfowethu, wena ucabanga ukuthi senze njani? Cha, mina mfowethu, kusasa lokho kusayo. Ngizolova emsebenzini. Bengicela nomama eyivumele phambi kwamakhamera ukuthi kusasa uyalova emsebenzini siyocheck. Uma right sobabili lolu thando luyaqhubeka. Usungabuza ngawuyo. Uthi uyavuma ukuthi kusasa lokho kusayo. Malishona, maliphuma nje. Nathi siyaphuma la ekhaya. Nibheke ko-check. Sibheke ko-check. Ngicabanga ukuthi into eyishoyo isixazululo futhi yenza ukuthi ibe lula i-way forward. Nanokuthi usazi nje i-status sakho. Kodwa-ke mama cha, angiyenze leyo nto. Ngicale mina ukuzwa ngawo. Uyabona? Angiyi. Uyabona? Angiyi. Mina ngemsebenzini ekuseni. kanti Ngiya emsebenzini mina ekuseni. manje umuntu wena usuqaleni nokuzwa ngaye kanti ubani uba kwala ekhaya? Hayi, noma kunjalo uyazi. Uyabona ukuthi kuboleka kanjani ekhaya? Angilovi nje Umuntu emsebenzini. nomuntu akayazi. Ngiya emsebenzini nje mina ekuseni. Finish. Kunokuthi uzozwa ngami kufanele ngiphozomele. Uzozwa ngami sefuna so-check igazi lo. Uzozwa ngami. Ngeke ngize nizwe ngaye nje. Mhlonishwa, Nthabela mfethu. Ngiyabonga ukumosela isikhathi sakho mfethu ukuthi ngibize uze la. Kodwa uyabona ukuthi into engekusalungiseka. Khona mina ngiyadideka ukuthi mama ngoba phela uqhamuka nesixazululo mfethu yini enqaba. Ngilova emsebenzini mina. Ngilova emsebenzini. Nami ngizolova nje. Hayi, wakho umsebenzi vele mncane uphansi. Mina ngeke ngilova emsebenzini. Mina ngiphethe abantu emsebenzini. Ngeke ngikwazi ukulova. Uhlabekile lo. Yini ebenenkinga yokuyocheck? Uhlabekile. Awu, usudokotela wena Uhlabekile. uhlabekile wena. Uhlabekile lo. Awu, Kungani siyepheni ngakucheck? kwenyanga. Soyepheni kwenyanga. Mase kunjani ngathi umholo? Ungani phela ngizobe ngasebhizi emsebenzini wami. Sobe ngasebhizi. Mfethu. Ngiyayeka yonke lento. Thatha impahla zami, ngiyaphuma. Ngiyaxolisa ukumoshela isikhathi. Hey nami mfowethu unjangazi uyahamba manje nana yakho. Akukhululeka. Kodwa inxa yakho ngoba ngicabanga ukuthi le nto ibingalungiseka. Wena vumela phela ukuzwa ngendoda. Kodwa angeke ngilove emsebenzini. Yini lekhetha usuku lokusebenza? Kodwa phela check abengeke kuthathe usuku lo. Awu, Ngeke ngeke. uyahamba. Ngeke. Wena uyavuma ukuthi uzoluza indoda ke manje ngenxa yokuthi nje unqaba nje ukuyohlola. Anginqabanga ngithe sizohamba kodwa hayi kusasa. Hayi kusasa. Nginqabi kusasa. Sasa mina ngiyangena futhi mina ngiphethe abantu. Kodwa uyohlola phela kanti kuthatha ama-hour u5 ino phela. Lento mhlawumbe izothatha only 30 minutes. Anginandaba mina naleyo nto. Anginandaba naleyo nto. Anginandaba. Kodwa uzoyiluza njengamanje into. Kunganjani nawe uhambe ukungala kusahambile? Oh, Obufike naye. Lungile, mina ake ngivalelise. Ngeke sengihamba nami la ekhaya. Oyiyako kusiza lokho. Yokusiza lokho. Hey, abukeli bakwaJabulile Jule TV, niyabona sesizamile nathi ngokhongo okusemandleni ethu ukuthi silungise isimo sala ekhaya kodwa nathi ngibona ngazi ukuthi ufika la isixakeka khona noma kufika la esihluleka khona. So ngiyathemba ukuthi nani bafowethu ikakhulukazi nina nje silingana nani ninanja enisebancane niyazi sibona nani isifundo ukuthi niyasithola isifundo sokuthi kuyingozi kangakanani lento yokuthi sifune ukuthandana nabantu abadala chaka phecelezi ogogo yabo. So ngaso sonke isikhathi uma uthandana nogogo noma uthandana nomuntu omdala kwaze kwa over kunawe ikakhulukazi ungowesimami uzokudonsa ngekhaya. Uzokudonsa nje ngekhaya. Siyacela ukuthi bafethu ufunde isifundo zama ukuthandana nomuntu hayi ngoba ulandela imali hayi ngoba kuyini because egcineni uzo-end up uthole izifo eziningi. Mina nethemba lakwaJabulile Jule siyaphuma njengamanje sibuyele emuva sibangele isekhona le kweli kaBanana okwakho. Yenza isiqinisekiso sokuthi ucofile usubscribe. Wacofa notification so that onke ama videos sobe sithulela azokhona ngempela ukuthi